doesn't matter ukuthi ukuphi. Seventh-day Adventist is one church. Noma uyakuphi emhlabeni uma usebandleni laseSabatha usekhaya. So there is no problem ukuthi sibe khona, but sijabulile ukuthi sibe khona because sekudala ngagcina ukuza lapha ekhaya. Okokuqala okungijabulisayo ngibona abantu abasha. Amen. Ngifuna ukubakhuthaza namhlanje. Ngibatshela ukuthi umshado umnandi. Yebo. Uyazi abantu abaningi bahlala ukuthi umshado. Uyabona uma ungazi lutho uzobuza ukuthi umshado umnandi. Amen. Special uma kuNkulunkulu. Zihlobo zami ethandekayo esigobisa amakhanda senze umkhuleko omfishane. Father in heaven, we are so grateful to be with your children. Be with us tonight as we share the experiences of love and marriage which you have given to us. We pray, Lord, that you may be with those who are still on their way. Keep them safe until they come. Amen. We ask all this in Jesus' name. Amen. Amen. Hlobo zami ethandekayo, quickly ngifuna ukuthi sithi qafu nomama uzokhuluma ngokwaphela sisonke bafowethu. Angithi? Yeah. But ke ngithanda ukuthi qafu nje ngokuthi umshado umuntu oqala wokwenza umshado awusekele uNkulunkulu. And uma ewusekela uNkulunkulu, he made it a point ukuthi uzokwenza uAdam. Uma imenza uAdam, yasiphela thina singesinye species ekuphileni la uNkulunkulu ehla khona ezulwini kwezemhlabeni senziwa ngothuli lomhlabathi. Hallelujah. Kodwa zange siphelele until uNkulunkulu aqeda umsebenzi wakhe. uNkulunkulu wasihlonipha waguqa waphefumula emakhaleni kaAdam umoya wokuphila. uAdam waseba isidaba esiphilayo. Akagcinanga ngalokho. uNkulunkulu ebazi ukuthi funeka adale zonke izinto ezigcwele emhlabeni and bese gcina ngosuku lwesithupha ukuthi enze uAdam. Mayisemenzile uAdam, uyayibona nje uAdam zonke ihamba nga2. Akacabanga ukuthi naye ngaba naye unumber 2. uNkulunkulu emhlemisweni wakhe wamlalisa. Today siphakamisa odokotela abalalisa abantu angithi, but we need to lift up God who started first ukulalisa umuntu. Walalisa uAdam wakhipha ubambo. Eduzane la kunenjini khona angithi. Yeah, that is why abantu abashadile ngokomthetho kufuneka bahlale kanje. Njoba ngihlale la mina. Njoba ehlezi. So that azoba la eduzane la kwenzeka khona izinto. Hallelujah. Amen. uAdam ulele uyahamba ukhanda uEva. Uma ekhanda uEva ngale ngobambo lukaAdam uyasuka lapho uNkulunkulu uyabuya uvusa uAdam. Uma evusa uAdam akazi ukuthi ebelele uyahamba ulanda uEva. Isihlobo sami ethandekayo. This is what made me ukuthi ngempela ngimthande uNkulunkulu ngokuthande nomshado. Uma uAdam ebona uEva, yaziphela uEva uma ufunde spirit of prophecy to Eva was 17 feet tall. uAdam was 18 feet tall. Do you know what that means? Yes, almost 6 feet. You take another frame as he two and then that's how the height of Adam whoever was 17 feet a figure of Adam. Ya khanga lento man. Akamenzanga ukuthi umntwana okhasayo Adam athawu kushuthi lozo ngonkosikazi. Hayi. Ya khanga lento man ingamabela mina. Ya khanga man uAdam wasiflefu kuyibamba wathi wow. Bone of my bone. Because a appreciator. Umlingani uNkulunkulu amphele. Sihlobo sami ethandekayo uNkulunkulu wabashadisa. Umuntu owenza ukuthi ahlakaze umshado umuntu usathana. We're not going there. Today we want to live God about marriage. We are married for 50 years now. In fact, this year, in June, so 51 years. Amen. Yes. Wow. Yeah. And indlela yakuphukithi
iphinde yehlele iphinde ibe flat but uNkulunkulu uma usondele eduzane kwakhe he makes all those things zibe null and void ngabe into ezokukhathaza so ke ngithanda ukuthi sihlobo sami ethandekayo love is a choice it's a choice if love is a choice then love is a decision once you take it yabona decision phela isinqumo wathi ufuna ukugana uthatha isinqumo ongeke usijike leso sinqumo sihlezi sinjalo and uNkulunkulu usitshelile ezwini lakhe wathi the reason God has given us a reason. He said, I have loved you with an everlasting love. Yabuzwa lokho everlasting alipheli uthando lukaNkulunkulu. Yabona thina ngesinye isikhathi emakhaya thina nasikhuluma mama nabetete bekuthiwa osiyami omama batetisayo lapha uthola uxamo umuntu nanangathi akaphilanga kahle une deformity kuthi uthola uxamo bese kuthiwa labo mama laba bahambe bombulala kungakhulunywa nelo that was what's happening because uNkulunkulu uthanda yena uxamo loyo God loves us kuma deformities ethu esinawo amen uNkulunkulu uyasithanda amen ukubonisa ukuthi God is love love konje sadibana kanjani awuseyila mina ngibona sibandla ngegama likaJesu amen amen yeah ubaba unkosise kakhulu una 8 is turning 80 on September. Yo, wow. When next month I'm turning 73. Yeah, it's good at me. Yes. Yeah. So, ukutibana kwethu kudala. It was in 1975. Yes, 75. Now I'm going to see Africa Lake in Nigeria. He was a friend to my brother. By the way. Okay. Yeah, manje uza nobhuti wami. Ngiyambona nje lobhuti nginakanga mina ngiyayisebenzele ekhaya siyabaseva ukudla. Kanti lobhuti uyezwa ukuthi kuthiwa hayi lo uyo trainer ebar. Kanti sekabeka indlela bakithi. They are from here, they are from Johannesburg. So sadibana kanjalo konobaba for the first time. The rest is history. Uliqiniso. Ngivakashile mina. Ngihamba noSiparo, uSiparo phela mfowethu. Ngaleso sikhathi supervisor yethu emsebenzini. Uyobona umamncane wakhe, umama kaLava. Hey, uma singena. Ngiyambona lo mntwana ngithi yo. Ngithi yo. uNkulunkulu wasipha amehlo ukuthi sikwazi ukubona. Enokunye ngifuna ukukutshela abantu abasha eDobsonville sengivula isikolo manje Orlando West sokufundisa abafana ukushela ngoba inkinga yenu nibulawa ukuthi nizishimane ngoba nikwazi ukushela nimedwa baba nesapha ithi ngaqhamuka nentombazana ukuthi ngizokhuluma uma siseduzana besibhekela indlu intombazana ngoba uyasaba sibhalisa ngithanda ukuthi ke in marriage communication is key. Ukuthi nikhulume emshadweni kuyinto ebalulekile kakhulu and ukukhuluma kungokunye kodwa okhulumayo udinga ukuhlonishwa ngokuthi kube khona ozomlalela nebona bathandekayo and neyinkinga eziba khona emshadweni ziyakwazi ukusombululeka. Those conflicts they are able to be managed ngendlela right uma ukuthi niyakhuluma. Uma ukuthi anikhulumi kuzoba nzima kakhulu because uSathane uzocapitalize ukuthi anikhulumi. Uma ningakhulumi besenza ukuthi ngesinye isikhathi uzofika ugcwalelele
bathi bakulethele ukudla Nkosi yami, bathi bakulethele ukudla ngokuthuthela ngisothi uthi usuthi nje ukhuluma amanga ulamba ukufa just because ufuna ukuzwisa lobuhlungu ngisothi, which is not true, ulambile. So communication is very important with isikhulumi. Khumbulani ukuthi uNkulunkulu wadala ukuthi singeke sihlale sobabili endlini singakhulumi. And angeke ahlale ngabibikho amaphutha azoba khona. Amanye azokwenzeka kimi, amanye enzeke kuye, but kumele sikhulume into siyixoxe. So in marriage communication is key. Now, ngifuna ukuza kwelinye iphuzu. Forgiveness is essential. Amen. Uxolelana kwenze njani? Kubalulekile. Angithi? Oh. Yabona mina one person engasabi ukukhuluma iqiniso. Ngoba uNkulunkulu uthe iqiniso lokwenze njani? Exactly. Asizalwanga singamasabatha. Ngamthatha engesimsabatha wayephuma Presbyterian Church eHare. Mina ngingumweseli. Okuwesi futhi ngangifaka intorbhanje. Uyazi lana ngingena khona eKepteni ngithena ngizela ngathi hey la eZondi Methodist Church. Yilanga ngiqala khona. Siphume njalo Sundays. Thina imihla ngemihla. Yabona kukhala isigubhu. But emseni kaNkulunkulu. uNkulunkulu sesihlangene sesishadile nalo sisi. Mosha umakoti. Sathola indle ejabulane. Masithola indle ejabulane. Wafika ka wakotiza how many days mama? Ukotiza Mfulo. Ekhaya kwaBonkosi kubo. Semfulo North. Okay. So ngakotiza for 4 days. Ngifuna ukutshela abantu abasha. Uyabona into ayisho mama? Iqinise imisulo. Ungaze wemfana uvume uma usuthatha inkosikazi ukuthi iyohlala kini ikotize. Ngoba uzoba nenkinga yokuthi umama wakho wahlukunyezwa umamazala wakho. Manje naye ufuna ukukhiphela kunkosikazi wakho. Uyamthola? So kumele akotizwe kwesikhashana esincane bese yaphuma. Nami ngaba ne-experience yokuthi kule 4 days ngibona ngelinye ilanga umama uvuka ekuseni ngabo 4 esemdala useshanyele ebaleni. Uyashanyele ebaleni kodwa silele kamelweni ngikanweni unkosikazi ukhona. Uyazi uzama ukuthini? Uzama ukuthi ulele. Ulele fanele ngabe uyashanyela lapha. Yebo njalo just because yena washanyeliswa esemusha ufuna nalo ahlukumezeke. Uthe suka lapha wabenza ngiyakhumbula lezi imake ezishisanayo nawubeka indebeleni ezekhupha wenza ikhofi ulethela mina ngetho kameleni. Nani ikhofi mfana wami. Uzama ukubonisa unkosikazi wami ukuthi ulele kufanele ngabe usulenzile ikhofi ngabuka le ndoda ayisebenze lento masinyane sathola indlu sasheshe sahamba kuzobahlala 4 days. And mase sithola ithuba lokufundana nokuthi sikwazi ukuthi sibonisane ukuthi izinto sizenza kanjani. Bonani ke okunye bafana bami ngifuna ukutshela iqiniso phela at that time mina ngikhuluma iqiniso I was not a Seventh-day Adventist. But I'm proud that today I'm a Seventh-day Adventist. Amen. And sengishadile nayo la. Kukhona lento ukuthi ngisaqonywa. Angikhuluma iqiniso phela. Nginentombi. Hey, wangibamba ula. I was running a factory lapha industrial park. Labo kusebenza khona Emily Ransu. All right. Kimina labo mama Umsomi, mama Angeline Mtshali, mama Timothy Mtshali, Ellen Mahlasela. Bonke labo mama babesebenza kimi factory yokuthunga. So now intombi izile la
izongivakashela e-office wavele wangena wapaka imoto ngaphandle wavele wavula umnyango wangena ngoma but what is good is that you know when I got home I really apologized and she forgave me wangixolela and ngase ngiyabona ngathi umuntu lo siyaphenikela but in short ngifuna ukuthi ukuze sibe ngamasabatha because there were people ababekade bebamba iBible study kwaMnguni eJabulani uMnguni lona umfowabo kaLavi so uyo wayisupervisor yethu emsebenzini so ke babamba iBible study Sunday sesihlala eJabulani nathi nayo hlala eJabulani lephezulu ngasemangcwabeni siyasuka siyovakashela uSparo umphuti wakhe uma sifika lapha nabantu ababamba inkonzo uma sithi siyabheka laba bantu laba ngathi isonto lela ngathi asazi thina sibona ngathi isonto nathi sesiyayiqoqa besivakashile thina sesiyayiqoqa ngoba phela uqhubeka inkonzo yesonto kodwa laba bantu lento abayikhulumayo ngathi no man this thing abayikhulumayo mina angiyazi ikhulunywa ewesini kuza kanjani ewesini singayikhulumi lento in short ngaya kubaba bakhona ngathi uma seniqedile la ngizocela ukuthi nize nakwami nizoletha lesi sifundo because I was so impressed ukuthi yazi balazi iBhayibheli labo bantu ihlobo zami ethandekayo kwathi nabeqeda kwabhuti wakhe beza kwami kodwa ngimema abantu bami baseJabulani omakhelwane eJabulani ngabamema omakhelwane lash ivangeli for 9 months nhlanje 9 full months ku Tuesday Thursday 7 till 11:45 ebusuku ziduma yila ngabona khona ukuthi uNkulunkulu wasilungiselela kudala because uyazi ngagcina ngahlala ngisaya enkonzweni manje ngikhathazwa ukuthi ngiya enkonzweni kodwa sengizwile ukela lenkonzo angitholi kahle ukuthi isimo sikanjani niyabona ekseni ngelinye la kume imoto ngaphandle nathi ngiyabheka umfundisi Masombuka wayeseJabavu laphana wayumfundisi wethu nala ezonti namufundiseza koko uyangena ngaleso sikhathi ngangakashintshi isibongo ngangisasebenzisa umkhonza abanye bangazi ngomkhonza ngithi ngashintsha it's another day ngiyoza ngimtshele ukuthi ngashintsha isibongo and there is nothing wrong in fact I can tell you something very positive about that but it's for another day hayi uyangena ukhuluma isizulu ntate mkhonza harisa ubona kereke emroti kinali buthaka tata baka ke hore mroti ke batla o tseba hore ke le feng letsatsi le mo bibileng mo modimo batlang hore re mo worship ka lona you know are ubala le bomang no mroti this thing is between life and death to me tell me the truth are no ke tatile kajeno nekitla o arab umayiphuma ngithi uyabaleka ngithi uyabaleka kanti angazi ukuthi uyongivuthele following Sunday ngibona kuma message dispense ngaphandle uReverend Mahabane the president we Methodist Church uze nomfundisi Masombuka bayangena uma ifika nayo ukhuluma isizulu ntate mkhonza kuhleleka mrutwa hauru batla utsiba hore letsatsi le mo bibileng mo swantse modimo a rapela ka lona ke lefeng a re ke batla o jwetsa nnete e feletseng nna ngahlala isitulweni nthako singasazoye ngizwa ngizongitshela ngiyo phansi a re ke sabata hey what emfundisi mara why manje thina singena ngesonto kanti ngithi kanti niyazi mfundisi are kupula hore kereke ile amuva letsatsi lena from the Sabbath to Sunday then ke re mo yena is it biblical are no modimo o tumetse hore kereke are ya modimo go bane kereke akere kereke ke ya modimo we know that
It's a study of another day. How all these churches came from. They all come from Roman Catholic Church. But the Church of God, I want to tell young people now, there is only one Church of God and you can find it. Revelation chapter 12. It, the remnant church, and the dragon was angry with the remnant of the seed. So, okay, it's for another day. But sizala ekuthenini ukuxolela into ebalulekile. Now ngifuna ukuzake teamwork and partnership. I-teamwork yabona nishadile. Akukho indaba yokuthi usuzokwenza izinto wedwa. Uma nishadile, ayikho into oyenza wedwa, uyenza nonkosikazi wakho. Naye ayikho into ayenza yedwa, uyenza nawe. Ngibona obaba abaningi abangamazi uNkulunkulu, of course, don't imitate them. Abanye ekupheleni kwenyanga akeze ekhaya. Ekupheleni kwenyanga uyodlula Samuel akuphuzwa khona. And bambona abantwana ukuthi nangiya laphayana ubaba ungenile uyophuza khona. Ahlale kuze bese ebusuku umama endlini impupha yini athumela umntwana ukuthi hambe uyotshela ubaba ukuthi sicela imali yempuphu. Uma efika umntwana le baba, baba mama hey niyahlupha nina. Niyahlupha. Malini impuphu ubaba? Athi angazi baba uthi malini besethi. Hamba uthenga impuphu ubuyisa ushintsho wakho. Can you imagine? Ubaba wekhaya uzobuya ekhaya sebemphusha ngengolovani kuyibharo edakiwe. So we must know ukuthi uNkulunkulu is not happy about all these things. Teamwork and partnership. It is very important to do anything as a team, supporting each other, goals and dreams. This has helped us in our marriage. Ayikho into ayenzayo mama engayazi, ayikho nami into engiyenzayo angayazi. Kubalulekile. Kukhona ke nenye into ebalulekile kakhulu ekumele siyazi emshadweni. Ibizwa ngokuthiwa intimacy and romance. Umakhuluma ngeromance amasabatha ashwabhana. Ashwabhana akhulunywa ngalezi zinto. God made romance. God made us to get married. And kumele sibe intimate to our wives. Can you talk? Say something about intimacy? Eyasemshadweni not outside marriage. Kodwa wathi into contributor ngayo ukuthi intimacy is not a problem solver. Khona abanye abantu abayenza intimacy ukuthi uzobheda ubaba or umama akukhulunyiswana bese kufuneka intimacy angithi nengithola yeah so kufuna kuyiwe lapha kwaShabalala kanti kwaShabalala kufuneka kuyiwe kufuneka iqale ekseni kuprepare kahle kube mnandi ekhaya uyabona mos wonke umuntu abe mnandi both sides ene bantu ngiyacela mina ukuthi sibe ni clean asibe ni clean so that intimacy sizoyi enjoy. Ungathi nje umuntu akafuni nokuxubha amazinyo bakithi akafuni nokuxubha amazinyo kodwa ufuna intimacy kanjani? Those things matter, they do matter, and ziyenzeka nakithi samaKristu uthola ukuthi buklina bukho kahle, so si improve on that part as couples. And enye into amanje khona abantwana ngiyasaba ukukhuluma ezinye izinto, but i-intimacy iqala from anyone. Niyangizwa ngithi abantu abadala seningizwe yeah akusho ukuthi bakufuneka
abe intimate kimi nami ngimangithanda nje ngiba intimate ngiyabonga baba. Hey, ngithandile ukuthi uma kumele kibele kwashabalala. Yeah, intimacy is there. Kumele niphathane kahle. Phela uNkulunkulu wenza ukuthi emshadweni yenzele uAdam, uEva, onobulili obungafani nobuka-Adam. Niyangithola? Akusilihlazo. Manje thina sesenze sibilo sikhokhoma sisithele izifilo. No, uNkulunkulu wenza ukuthi kufanele kube khona lokho. Hallelujah. Kuyiwe nale kwashabalala. Flexibility and adaptability. As a couple, we have learned to adopt to changes and challenges. Umuntu onoma ngathi uyamtshela akezwe mix because kuquka uma ubona izinto ezinhle. Enye izinto ethe yakhuthaza kakhulu okokuba sizwane nolava ukuthi ngisam data for a very short time. Uyazi wathi naye kuthiwa uza ebar engathi lokufa angibangisondezele uNkulunkulu wangisondezele. Niyazi njalo ebar babehlala ngaphakathi angithi baphume ngeweekend kuphela bese kwabhuti wakhe lapha. Nami sengizofika laphana sengilokanti supervisor wethu ngathi ngizobuza izinto zasemsebenzini kusasa. Sizosebenza kanjani? Ngihlale lapha yana. Alokho angichazele ubhuti wakhe ukuthi nokusasa nomele nisebenze kanje. Isikhathi siyahamba. Bese nje ufuna ngihambe isulavu ngoba bazomvalela ebar. Bese ngithi hayi nami sengiyahamba nami Mr. Ngoni. Sengiyahamba impela. Ngingakusiza nje ukuthi ngikuthathelele ngikudropele endleleni. Angiyenzela u22. Into enye ngayithanda. Ngoba she was a lady. Hey, ngiyambona manje egugile. Muhle semncane. Into engangiyithanda kuye she was a lady. Ngiyakhumbula ngale minyaka la early 70s. Bekukuthi phela uma sasihamba ngemoto mina ngihamba ngevalent. iRegal. Manje nama inesithende la phambili. Angithi? Yeah. So uzawuthi nami sesiphuma kubo obhuti wakhe. Bese ngiyaphuma ngisheshise ngiyovula lo mnyango ngapha. Ngine etiquette. Eyibonto njani? Ngivulela umnyango. Into engangiyithanda ngayo. Hey, ukuthi befika ahlale esitulweni. Yes. Bese phamsi inyawo zombili angene ngapha. Angenzi njengabanye ofika. Man. Niyabona? Hey, ngabuka bathi phela lo wami. And nayisengenile nami ngizofaka kahle umnyango ngizobheka ngizofaka uthi isingijiyela nani yakubona imoto zakudala phela zangisi central lo. Uzothi sika lapha lo lisandla donsi button la ngivule. Hey nami nasengene ngizongena emotweni drive asondele eduzane bese ngimkhuthaza kancane emadolweni. Wow. Ngiyabona isihlobo sami ethendekayo. If singakhuluma iqiniso, people will love marriage. Yes. Ngimkhuthaze emadolweni ngoba impela isithi inkulu uyasondela nami ngimkhuthaza ngesandla. Hey, uzothi nangifike ebhampini. Hey, Ngicela ukufakaza. afakazi. Yebo wayenza kanjalo uMbibelo kwaNkosi. Kusaqala. Kwahamba. Zathi izinto. Yes. Bekusima kufika ko hayi amaphotolo. Ipampanya lencane nje. Athi nje sorry sweetie. Okay. Nami ngibona ukuthi I'm important. Wahamba. Hey. Iphotolo. Hawu. Akasekho sorry sweetie man. Kanti lesikhathi ke eseqale le adona liyasisi kwabaye. Okay. Yeah. Ngiyabona bathandekayo.
lezi zinto ziyamosha manje zimosha nento enhle manje ngabe iqhubeka ile phambili bathi yabonga uNkulunkulu wayilungisa saqhubeka phambili yeah enye into ebalulekile hlobo zami respect and appreciation Amen. Amen. uma nishadile you must respect each other and appreciate the partner uNkulunkulu akuphe ngelinye ilanga noma unganayo nelo nemali uze nje ngesinye isikhathi yes namablomu la ayathengiswa ebhandle liyathengiswa liyi-1 ulithenge nje uze nalekhaya liyi-1 ungenamali uvele uma ufika ukuthi I have a flower for you sweetheart appreciate umuntu ohlala naye ungafiki nje ekhaya uthukuthele uyangena uyakhu hey sihlobo sami ethandekayo uma ngabe ubusy uyapheka usondele eduzane uzothi yini into enye ofuna ukuyiphila ube khona eduzane naye so that azosheshisa ukuphila bese niyohlala phansi nobabili ngoba uma ungenzi njalo uzoqhubeka ube emsebenzini nawe ube emsebenzini wena uhlalela iphepha yafuna yena uyepheka uzophila lezi zinto ukuthatha isikhathi ukuthi nidle kanti uma usheshisile uzosheshisa ukudla sheshe kuvuthwe sihlale phansi again sobabili netshontshe njalo so those things are very important to appreciate one another make time for each other do you understand what I'm saying yenza isikhathi nomlingani wakho and kube nezinto enivumelana ngazo ukuthi nizozenza ayisho sami ethandekayo uyazi ngafika leli bandla ngaba umsabathi ngafunda okukhulu uNkulunkulu angifundisa khona enokunye kwangisiza ukuthi sihlale kakhulu sobabili simethemba uNkulunkulu. There is one thing I can guarantee you, she can tell you, we are a praying couple. Oh, umthandazo ukudla kwethu nango-3 siyavuka sikhuleke. That is why ke ey'khathini ey'ningi some of you know ukuthi what talents God has bestowed on me. Ngifonelwa ngabantu abavela abezwa ngamasabatha. Hawu baba Nkosi safa namhlanje ngifonela umuntu ongazali ngizombona safa Nkosi yami umntwana uyagula uphethwe idemoni kwathini manje baba Nkosi ngithi nihlala kuphi siyo ulungile ngizoze ekhaya siye ekhaya masifike ekhaya ngizofuna iroom lasongena khona ngikhuleke uNkulunkulu asho samayithandekayo. It's a blessing to pray to a God who listens to your prayers. Yes, in all the matters ezenzekile empilweni yethu into eyenzekayo is that when we pray God answers. Amen. And if a person is demon possessed, that person will be delivered very soon. Amen. 1 year we had angazi noma naba nayo 1 year 2009 saba nenkinga eOrlando West saba nabantwana abawu10 ababe camping yamasabatha babuye camping bonke they were 10 of them they were demon possessed and usathani ufuna ukwenza ishow ebandleni ngoba sithi siyakholwa every time abafundisi mase bazothula nje abantwana umfundisi nasigibele epulpit umshumayeli uma iqala nje ethi ake sithandaze khaya ngomntwana hey bese bonke baqhuma afuna ukuphuma yabona la bafuna ukuphuma kunamabhadla proof kanje bayilimaze kweyinqaba hey hlobo sami ethandekayo uNkulunkulu wenza umangaliso all of them they were delivered. Amen. We must remember that uma sithandaza uNkulunkulu we are just vessels in his hands. He will use us. He'll never use angels. He will use us, but provided everything is right with us. Yes. Sesishadile. Usebenze ebhara lapha for 41 years. Engunesi. In 1 year 1997 ungayibi esibhedlela wawa. Sasihlala Sprayview. Wow, abantu ukaladela kwi-trench masipala akubhe ukufaka ama-HIMARS lights
wagarakela lapho. Asazanga ukuthi ulimele kangakanani because wamemeza abantu abehle bus stop beza abantu umemeza balunguza awunangephathi bamdonsa bamkhipha. Wafika ekhaya uniform yayisoil enama bruises. Beyazi kamanesi uthatha amaphilisi aphuze afashe nje uniform kusasa afaka ibandage la uyavuka emsebenzini 3 months engazi ukuthi ulimele kakhulu. After 3 months kwaqala kwaba nama needles enyaweni and then we realized that there is a problem. Wahamba waya Rosebank Clinic. Mayifika Rosebank Clinic kwathiwa kuyi uma ngabe operate manje she'll be paralyzed. Sathuka. We never got any second opinion. Hayi nami sethathe siwe theater. Kwatholakala ukuthi after sekwenziwa ngama x-ray we are operate. I thought the operation is right. And hey, the doctor has made a mess. Abaningi la besihlabelela nabo kusidasa khaya obaba sithole la bayazi. Ulavi walimala 1997 njengoba nimbone ehamba ngeskuti. For a period of a year she was completely paralyzed from the waist downward. But look at what God is doing. Amen. And namhlanje ngiyamangala uma esukuma ngasukuma lahamba yena lapha esikuteni nasendlini asukume ngimbone ngesikhathi usesekitchen lapho uthintizini umuntu okwangakwazi nokunyakaza izinzwana. But I loved her. Amen. In that manner. And I prayed to God and uNkulunkulu awuzumthandazo wami ukuthi the day sishadaron anzange ngizwe into umfundisa ikhuluma nisokwana sishadayo anzange ngizwe nithi wayikhuluma nje mina athi shemva kwami ngisho lokho nalokho yazi ngangijabulele nje ukuthi hey nomhlanje ngizoba ngumnumzana. Hallelujah. Amen. Ngijabulele nje lokho angisangizwe ukuthi ziyabuya lezi zinto sufungile uNkulunkulu zikubethe ebusweni pa. I've lived with her. It's 29 years now. And I prayed egula. Engakwazi ukuhamba uze yaqala ukwazi ukuhamba. And ngimbambe, ngimncede. And at some stage usiso sinceda ekhaya. Uthi usebenza from Monday to Friday. Uma sisi esabatheni sivuka ekseni ngithela amanzi ngimgeze mina because she's my partner. Amen. Asakwazi ukuzenzela. That is what it means. Ukuthi ube nomlingani ozoba seduzane nawe at all times. And uthandaza uNkulunkulu uzokusiza ngezinto ezingakuhlupha. Bahlupha nabantu ngisho enkonzweni. Awuboni wena baNkosi ukuthi umuntu uyakuthanda. Vele ngisuke kuwe. Uthukulo. Hey. Niyathola. And I'm not telling a lie, she can tell you. Omunye uwenze njalo siphume practicing on a Tuesday. Ungihlangabeza ngaphandle lapha sesiphumile practicing. Abantu bakhona uyenza kimi. Hayi wena kanti umuntu uzokhuluma nawe uzosekubeni. Ngithulile manje lokho. Athi akazi manje ukuthi uzozenza njani. Uma ngithi ngiyaqhela kuye vote iskate. Oh. I'm telling you the gospel truth. Vote iskate. Unani ukuthi sithi vote iskate kube kukhona ipaint ngaphandle. Ngifuna ukunitshela ukuthi impilo yomshado is not asipapati. You must be faithful to your husband until kuze kufike kumuntu. Uma sashada kwathiwa uma imali ikhona eguleni nasekuphileni. Yes sir. Niyathola zonke izinto zikhona ufunge uma ungazange ulalela siseka kahle kuzobuya ukuthi ipipe swethu esithi hayi ngoba manje yagula ngcono nyonyo to your parent. Niyathola so uNkulunkulu has helped us ukuthi sibambane
Make time for each other. Amen. You know senza thina Ngicela ukukhuluma. yeah, khuluma Nkosi. Bengicela ukukhuluma ngendaba yokugula ukuthi as Christians sibe very careful. Yabona umuntu mayigula I may be semi-conscious. Sometimes ngiba confused because ngadevelop septicemia, igazi lami selinye ne-infection lonke. So ngathi kuya engqondweni. But beza abantu bazothandaza amakhono. Mabefika esibhedlela masabatha amahle. Bafike bathandaze. In my hearing, awakusekho mntana. Ngelinye ilanga kwasho umdala eqeda ukuthandaza. My church elder. Kuthandaza yena, ngiyazi ukuthi kuthandaza yena. Wayemayisuka nje. Akusekho umuntu apho. Sibe careful bazalwane. Masiyobona umuntu. Lena esho kwabukhosi abomama la. Bakhona abomama abarongo. Abarongo abachitha imishado yabantu. Nayo leyo siqonda se because mawubona abantu be ngathi be happy emshadweni. Nawe zenzele wakho umshado be happy. Okungenani uyofuna amacebiso. How can I do this? How can we do this? Ungafunweni ukuthi uzograbha lasekulungiswa khona. Bakhona ke amaKristu abo magrabha. Abanye bafike endlini. Ngiyagula mina. Uzawufanele kanti? Straight talk hayi. Kanti uzawufanele le ndlu ngiyithathe mina. Besho ekhona bamkhosi. Ngisho ukuthi amalimi wethu bazalwane. Thank you. Bengilaye sengizosonga. Make time for each other. Very important. You know, this thing ikhulise uthando lwethu. Yes? Khona manje angisazi noma ngithi unkosikazi wami okanye ngithi udadewethu ngithi umama, the way sesihlale iminyaka eminingi ngakhona, the way sithandana ngakhona. Serious, I'm not telling her. Yeah. She loves me now, I love her to bits. Angifuna uqamba mama. That's why ngifuna ukutshela abantu abasha ukuthi umshado umnandi. Ungezwe abantu la kumosheka khona because bona ngokwabo abakwazi ukuphendisha izinto bathandaze uNkulunkulu abasize. Bese kubhede emshadweni lapho besithi umshado awulunganga mina ngifuna ukushada. uNkulunkulu umshado uyawudala. Umnandi umshado uma uhamba ngendlela kaNkulunkulu. Lalelana. Make time for each other. Thina sobabili sathatha isinqumo so that every 5 years we will go. Amen. And must have uNkulunkulu sibusisile. Man asinayo imali. But let me tell you, sihambe iEurope yonke. To Holland, to Sweden, to Switzerland, to Germany, to Egypt, Israel ikeyona yekelani bantwana benkosi. Uma ungakazi eIsrael iyabheda manje. Kodwa sihambe ngalesa sikhathi hayi once, several times. IBhayibheli liyaphila kuwe uma uke waya kwaIsrael. Because uma uthi ichibi laseBethesda bakuthathe bakuse, ufike ubone la. Uma uthi insimi yase-Eden bakuthathe bakuse bathi ayisekho kodwa yaphela. You know what God did? Wayisusa insimi yase-Eden because yayinomuthi esothi nasidla kuwo onamaqabunga la sizawubuyela khona siphile. Wawuhlome ezulwini. Uhambe ezulwini because in Revelation chapter 22 maqabunga aso awukelaphi izizwe. Liyawuthola bathandekayo and ubone izinto. You go to Israel. Ubone lapha phansi kwentaba. Ubone hey
into eyenze nje uma uthi uyabuza kuthi hayi khumbula phela iBhayibheli lithi remember Lot's wife. Yeah. Umka Lot usekhona namhlanje ukuze kube isifundo sokuthi uNkulunkulu into ayikhulumayo uyikhulumile. Ngapha khumbula ingilosi yafika yababamba bagijima nomyeni wakhe babambile ngesandla. Ngapha wasikwa inimba bomama. Be very careful inimba yenu. Basikwa inimbe zobantwana bekhala eGomora naseSodom wajika waphenduka waphenduka isiduli sika Saul even up to today. Ungene engcwabeni likaJesu. Ungene insimini yaseGetsemane. At some stage we had Holy Communion. Ubone ukuthi uNkulunkulu wenza kanjani. UIsrael wasuka eGibhithe. uNkulunkulu esemsindisile ngoMose. Bahamba 40 years. Thina siqale eGibhithe. Sihamba ngebhasi. You know it only took 2 hours ukuyofika kwaIsrael. And nafika kwaIsrael. Hlobo zami ethandekayo. Lifika nje lihamba indlela uIsrael ayihamba for 40 years ezingezendaweni because of lack of faith. So lezi zinto kumele sizazi ukuthi uNkulunkulu uma ezenza zisiza thina ukuthi sikwazi. Hayi kwaba mnandi ukuhamba kwethu from Egypt to Israel, and the worst part we were given an opportunity which took us 6 hours to climb Mount Sinai. Size siyofika in the pinnacle of the mountain la uNkulunkulu anikeza khona uMose umthetho lishumi. It took us 6 hours. Abanye babephelele endleleni kwaIsrael baqashisa ngamakamela. Uma ngabe usuhleka ukuhamba bathi kamela kusinot besekunikeza bakubeka ikameleni lizohamba kancane kodwa uzofike thina sasikhona ukuhamba 6 full hours into abakwazi ukuyikhuphuka nje kumele wenze nje uziyofika phezulu. And lezo zinto besingeke zenzeke if at all we did not make time for each other to go out sibone indalo kaNkulunkulu. We've been to North America, hallelujah. We've been to New York, Washington DC, Chicago, Indianapolis, Florida, New Orleans, Alabama, Huntsville. Huntsville ila khona college yethu ilo good. Hey, Atlanta, Georgia, St. Louis, California, Beverly Hills, Loma Linda, hey, Zaire, Canada, Toronto, Vancouver. Hlobo zami ethandekayo. Kanti yini into esothi siyayifuna? And sihamba sobabili. And what was surprising? Part yazo zonke lezi zindawo sihambile. Sihamba lezi zindawo uyagula. Sisukela saye Holland. I-General Conference yayise Holland. Masifike eHolland inendaba. Manje kumele sikhuphuke. Athatha induku. Atabalase naye ahambe. Sabuya phesheya esekwazi ukuhamba eqondile. And ubone ukuthi uNkulunkulu uyamangalisa. And ubone ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu mkhulu la. And now kumele ujabule uma uNkulunkulu lenza into enhle nento engummangaliso. Sengivala, I just want to say God's plan for marriage. Iplan kaNkulunkulu ukuthi sishade. Yes. Awenzwanga ngoba intombazane ukuthi uzohlala wedwa. Awenzwanga ukuthi ube ngumfana ukuthi uzohlala wedwa. Sometimes it becomes very difficult because I'm conducting classes mina enkonzweni. And no mama conduct ama class abantu besifazana. Mina ngiyababuza lapha besilisa bafana manje abantu wenze njani? That's why sengivula nesikolo manje. But manje baba indaba enkulu ukuthi sikhula nabo lapha. Manje kunzima ukushela ngoba sesibathatha njengodade wethu. Sibuye sibahlanganise nomama abakho besifazana. Abantu besifazana bathi hayi baba inkosi akusile iqiniso. Bathi laba abafana laba abanye abafana bathi hayi thina baba inkosi laba bathanda ukuthi izinto phambili. Uma kufika umfana ongesiumsabathi ehamba ngemoto ibhima mangazi nalo phela sibadala nje mangazi ukuthi ibhima yini yazona sisi
eze ngebhimu. Anoyinothisa lezi zinto khona la enkonzweni. Akasabathi nomfana kodwa uthandana nentombazana bafuna amantombazana sesabathi because bathathembekile. Wena nawe bese ufuna ukuthi uyobeka izinqa zakho kubhima ukhoshela abangani bakho ngoba ukuthi abafana basesabatha bona abasheki ngapha benza excuse ukuthi sikhula nabo siyasaba manje ngoba ngathi odade wethu uyobeka izinqa zakho kubhima iphuma ibhima ithi iphuma nje enkonzweni uqhamukele emoto eninzi bezufo nebo enama area ithi what golf papa ibizana ama number plate kuthiwe stolen car bakhiphe bathi we kayiwani hey umfana lapho usebekele eqato pinyana yakhe esiqoko uselalisa isitulo ubheke emireni athi iyasuka phela ibhiya amaphoyisa bathi sijwayela kabi bathi bese liyakhipha ba uyabuya enkonzweni suhamba ngeWheelchair besokhosa uthanda izinto ufuna amabhima thandaza uNkulunkulu uzokunikeza umlingani ozofitha empilweni yakho like a hand in a glove. Umshado umnandi ungezwe abantu bekhuluma ubone nezinto ezenzakala it's because there is something engekho right abayenzayo. Yes mama. Bengithi ngisichaze lapha kubafana bami ukuthi ukushela lo kukabili khona abashelayo ne abazama ukushela khona ishimani ezingakwazi ukushela ishimani kodwa khona isquad isizulu esiyasho ukuthi isquad asilokothi nje basibona into bathane nje akamana aphizwe itoilet kunokuthi ashele so bafana bathandazana nje eshibamuntu mawuthandaza uNkulunkulu yakhe ngoba mina my mother used to say to us sebangani athi indoda iyathandaza and that is what we practice and we got. Thank you. Amen. Last, don't think in marriage everything will be smooth. Yes. The devil will challenge. Yes. And Umailimana, I never knew that it was because of our closeness. Usatani caused it to Utalimani. So that things were disappointed, but watch out because I stuck with it up to today. Amen. And Umaibon Utulengan, he does something. Some of you know, 2017 we lost a daughter which was 36 years old, Ulungi. A girl who was a good example in dress, in career. Unfortunately, she died not having a boyfriend. But let me tell you, Usatane wambulala. I understood it later because God does not kill. But uNkulunkulu wasiqinisa. Amen. 2019, what is yalandelana? 2019, I had a terrible accident ngomhla 23 June 2019. Ngihamba ngemoto, ngikhohlwa ifoni, uSathane ngikhiphe endlini ngefoni, ngikhohlwa ifoni emsebenzini. Mangisemsebenzini the whole day. Ngifuna ukuyicharge manje ebusuku. Hey, ifoni ayikho, ngikhohle emsebenzini. Ngithi kuyena yithi ngiyona ndifoni yami ngikhohle emsebenzini. Athi kimi hayi ithi ngihambe nawe. Hayi there's nothing wrong but this sonke bafowethu. Ngimlinde nasengiphuma ngithi ngiyakhiya eminyango. Athi mina angithi June athi kuyabanda manje. Ithi ngiyothatha isigqoko ekhaya ngithwale ekhanda. Ngimlinde. Nayo thatha isigqoko ikamera lethu main bedroom upstairs. Mayolanda isigqoko. Hey, kufike nje izwi mina lithi hamba manje. Hey, ngafile ukuthi nokuthi ngithi hey, lapho sengiyahamba ngavele ngangena emotweni ngahamba. Do you know what that means? Do you know what that means? Uma ungamazi uNkulunkulu kusho ukuthi uzofaka uSathane kuye ukuthi
ebengayona ndifoni ebe endaweni zakhe ungishiyeleni utholi opportunity ngoba ngithe akawulanda phezulu. But let me tell you, ngiyambonga uNkulunkulu, because if benganibonisa ifoni yami, that car yaba flat yaba gas, but ngasinda. Amen. And uma ngabe khona ngabe ufile la ihle isikole ngiflat, because I had just bought ukufika kwamahavali. I bought a break in 2 weeks. Ngiyahamba ngiyolanda ifoni. Uma ngiqedwe nje udlule Alberton ngithi kanti khona i-truck ebusuku ilayisha gas canisters ithowa ne-trailer. Nangize emva kwayo bese ngithi ngiya-indicator ngifuna ukuthi ngidlule kuziyimoto ngapha kwavuleka umnyango we-trailer. Onke ama-gas canisters awela phezu kwemoto kwagcwala umgwaqo ama-gas canisters, but not even a single one bested. Kube yaqhuma ngabe ngasha ngaba ngumlodo. But uNkulunkulu emhlemiseni wakhe ngasinda. Bheka ukuthi unisindise kanjani. Ungamazi uNkulunkulu. Wafonele sefonelwa i-track. Yet your husband has got a terrible accident. Ngalali union. Kwaphela inyanga ngifaka ama-brace ngiphuka C1 and C2. Enenye ikhanisa ngayibona izongena ngefasela yangishayela. I have 8 stitches here. Yangishaya kwaqinibala. Ngakhishwa ngabekwa phansi laphana bengistabilizer ama-paramedics kwenza iy'moto zomlilo kwenza ama-ambulance kwenza yonke into ngathatha ngasiwe esibhedlela. Uyagula kumele afonele abantwana bomfowethu abatshele ukuthi hey ngivelelwe ingozi manje ngifuna ukuya esibhedlela because akakwazi manje ukudrive. She was a driver unemoto yakhe but walimala. But ekulimaleni kwakhe uNkulunkulu yamphilisa useqalile manje ukuthatha ama-exercises okudrive. Ngelinye ilanga songena esabatheni nalaba bebethi awufingane bambone driver ngene enkonzweni ngoba userve a mighty God. May the good Lord bless our talk tonight. In Jesus' name. Amen. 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 Siyabonga i-alignment emnandi kangaka. Yazi isi-align sonke sizokwazi ukuthi sihambe ngeleni uNkulunkulu asifuna ngayo. Siyabonga. Siyabonga baba. Amen. Siyabonga mama. Ekuvaleni kwethu sizocula uhymn number 39, the first and the last stanza, and then sicele uMama Dube aze ngaphambili. Makiqeda sikhulekile nje. Just a little